Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola i-body shape care kaBabu Dokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. I-body shape care kaBabu Dokotela iyatholakala eThekwini noma ushayele ku-082 459 1816 noma ku-063 689 8922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa i-body shape care kaBabu Dokotela. Siyabingelela Babu Dokotela, baba esizwe baba Jabuleni ufana nje semuhle ngathi ekhehlela ngilona kusewuyena umzulu amanxesi. Namhlanje sehleli nobaba uNgobese simthole ukuthi akathi azosichazela ngomsebenzi awenzayo. Baba uNgobese umela phendabuko. Usebenzela kwakhe akasebenzele emafletini njengenathi senzile emafletini inyanga engathembekanga. Inyanga esenzele emafletini uyafika kusasa yisekho sekuyathunga sekwenziwe into. Baba Ngobese awubingelele kehle. Siyabingelela Babu Dokotela kibo bonke basilalele ngesikhathi sakho. Yeah, 078 553 2010 iyaba nenamba enkulu. Inamba yami Babu Dokotela. Ikhala kwena nomhlala kwena. Ihlala kumina. Ayikhali kwena. Ayikhali kumina. Ekhaya. Hayi uthi wena ekhaya. Yeah. 0849546590 lena iyasebenza noma inamba oyithatha ngobuzoshuthi. Iyasebenza ya WhatsApp le Babu Dokotela abafuna. Hayi uthi uthatha ngobuzoshuthi uthi inamba bazozibafunela inamba. Hayi Mkhulu kuningi esike sakhuluma ngawo namhlanje ngifuna ke siqhubekele phambili sikhulume ngezinye izinto abantu abangangazithola. Uma lamlelo ophethe impilo yomuntu uthini kubantu akuyichaze wena lento. La Babu Dokotela masikhuluma ngomalamlela masithi umalamlela sikhuluma ngomuthi noma ngento ekulamlelayo enkingeni zakho osuke ubhekene nazo. Noma ngabe yipi izitha kakhulukazi kodwa into esicela kuyona kakhulukazi imali abantu abayidinga Babu Dokotela. Sikhuluma ngemali ke engakulamlela masikhuluma ngomalamlela asikhuluma ngento esuke siyakhiwe yakhandwa ikhandela ukuthi ikwazi ukusiza kuleyo nto ikulamlele kulonkinga osukunayo. Yebo into enjalo Babu Dokotela. Umalamlela kuyini kwisigubhu kuyingcabo kuyibhande kuyintele ezichele ekhaya kuyini? Umalamlela Babu Dokotela umuthi owenzayo ongesiwona isigubhu ongesiyona inhlanga sikushaya inhlanga siye sikunike nje sithamba usebenzisa ngendlela esizokutshela yona Babu Dokotela bese uhamba usebenzisa. Njengomuntu osazi ukuthi umuntu oseza ngamakhambi kunomuntu osefaradela ozoyibona lento osemayimayi angakwazi nomunye library omunye sembuzeni emlazi angakwazi ukuya lapha afika shothi kade ezwa manje khona manje ngicela bamnike bamcaphile into encane. Ngeke azawuthola Babu Dokotela. Uthe umuthi nje wena. Umuthi okhandwe yimina. Umuthi okhandwe wena. Umuthi okhandwe. Wabengithi ukuthi umuthi nje obiza ukuthi hayi lutho bengenza ukuthi kube lula phela. Hayi ngeke uhambe ufike ugawula ngeke uhambe ufike uthola ukuthi ngizothenga umalamlela ngoba umuthi okhandwe yimina kaze ngawunika leli gama. Inhlanganisela yemithi. Inhlanganisela. Wabengenza ukuthi mhlawumbe singadide ukuthi sithi qhu. Sithi hayi ngoba seyikhulube lento akazi. Baba mcaphile bathi hayi ubesho lento. Mkhulu lana umuthi ovusa induku emsebenzini iwe mkhulu akuyona induku le nje ukuthi umuthi ovusa induku emsebenzini ngiyaqaka ukavuka nje induku emsebenzini umuthi ovusa umsebenzi wakho owenzayo uphakame ukulethele oyichaza kahle le mkhulu kwa manje laba Babu Dokotela sikhuluma ngabantu abathi ngiyasebenza nginebhizinisi nginawo yonke into engithi ngiyayizama kodwa ayikwazi ukukhuphuka Babu Dokotela ayiphakama Babu Dokotela noma iphakama kodwa ayikuniki lento oyifunayo imali. Sithikela nangu manje sivusa umsebenzi Babu Dokotela kukonke sivusa noma ngabe umsebenzi noma bethiwa unomsebenzi wasemsamo uthi ngangabe lo msebenzi wasemsamo kodwa manje ngiyabona izinto zama ihambi kahle sikhuluma namakhehla la siwalungise ngendlela kufanele siwalungise ngayo wena bese uwazi ukuthi umsebenzi uyaphambili. Uyazi ngoba ngizoyisho nje into izokuphatha kabi kodwa awungikhokhelanga ukuthi ngincenge. Yebo. Waphela i-channel akuyona yami yababukeli. Ibona abayibukayo mina ngisikhe. Kunabantu umkhuluma ngokuvusa komsebenzi mkhulu. Uyazi even lento yokuvusa uAmen ububenywa manje usamenywa. Uzokuthiwa endaweni ukuthi ade kuno Amen khona nobani. Awazi nokuthi Ujalo susala ngaphandle awuyingenela uchaza kahle yena. Laba Babu Dokotela masikhuluma ngokuvusa umsebenzi asikhuluma ngomsebenzi lo uphuma uye kaMlungu. Baningi abantu abaneziphiwo esicine sesikubiza ngeziphiwo ngazo zonke izinto. Sikhuluma ngomsebenzi othile athi omunye kade ngisebenza. Bengenza impela ngisebenza ngenza zonke izinto ngisho emasontweni einkonzweni
athi umuntu zonke izinto besenzeka kodwa manje ngibona kushabalala konke lokho ngibona futhi kungayi phambili khona abantu kade ngafika ngisho abangeqelayo awazi ukuthi ubanjwe yini wena ukuthi ungayi phambili sikhuluma ngokuvusa umsebenzi owunikiwe umsebenzi ophiwe ukuthi na umsebenzi yazi mhlawumbe lento ungayisho nje wena uyisho to your level of not understanding kunomuntu obe nama crash yebo obe i-feeding scheme kade lethela izinto abelungu bemsupport ngayo yonke indlela kwaloma crash aphela usele ngalezo 6 nazo lengana zikhokhile futhi ngisho noma ngathiwa Babu Dokotela bekuthiwa ubuna ama crash ethi omunye nganginama taxi sela ko 8 ashabalala akazi ukuthi akekho umuntu omphazamisayo kodwa ubona kohlobo kuthiwa isifele ngale hamba uyilanda ilandwe ibreakdown ayilandwe yini akazi ukuthi yini sibheka izinto ezinjalo Babu Dokotela uthini umuntu akeze kuwena akakufonele akakubhazele uthini umuntu angangibhazi Babu Dokotela angangifonela bese ngikhuluma naye ngimcacisele konke okufanele ngimcacisele simina engizoxhumana naye mangibona ukuthi kude ikhona indlela mhlambe singenza ngayo ukuze sizizane kulokho ibhande lemali labantu abadlala imincintiswane efana namahashi ukugembula nezinye izinto ezithinta imali oSportBet oHollywood leli bhande leli uza nalo angiwadayisa amabhande kanti owadayisa amabhande wena angwadayisa amabhande Babu Dokotela ngoba angikwazi usize wakho Babu sikhuluma ngebhande la sisingeni la esingawazi usize kusho ukuthi wena oyithengela usize wakho sikhuluma ngeSportsBet bathi abantu bayabheja athi umuntu ayi kwala kancane impela ngithi sengifikile kodwa ngenzeki athi umuntu ngiyadlala inamba zelotho uma siye lothweni Babu Dokotela angiwinisi lotho Babu Dokotela angifuni ukuzotshela abantu la ku-channel yethu ukuthi ngiwinisi lotho kodwa ngiyayivula inhlanhla Babu Dokotela inhlanhla Babu Dokotela sikhuluma ukuthi ayivuleke inhlanhla hayi ukuthi abantu bazoza kumina bethi ngiwinisa iSportsBet noma ngenzani kodwa into engishoyo inhlanhla yokuwina ngoba inhlanhla zeningi ekhona Babu Dokotela wonke umuntu unenhlanhla leyo unenhlanhla leyo kodwa la sikhuluma ngenhlanhla yokuwina ke ngoba ungaba nayo inhlanhla kodwa ungabi nayo inhlanhla mase kufika ezintweni ekuthiwa ziyawina le bhande leli njengamanje uzwa esitolo umuntu athi uselithengile ibhande ula eHollywood yenze njani mangabe uthola ibhande emkhulu oza kumina hayi ukuthi ayiSportBet thenga ibhande uze kumina athi sengiyabheja enkulu ngithola ngoba usunebhande hayi ngeke fanele lidlule ibhande khona izinto ezenziwayo Dokotela liyaphekwa leli bhande cha phela bengizothi understand ukuthi asikhuluma ngamabhande ukuthi abantu abahambe bolanda amabhande eSport yabo hayi asikhuluma ngalokho Babu Dokotela wena uthola izinto ibhande lakho leli bese uzana la ngithele nduku Babu Dokotela vele ulithathe nje bese uyana nalo lenziwa ngendlela zakho Babu Dokotela ngoba suke lizokwenza lo msebenzi sikhuluma manje kusenesikhathi ikhona into yokuphila ikhona into eyinhlanhla inhlanhla ibhalwa nje mkhulu ikhona into yokuphila ikhona into eyinhlanhla ongasalele ngaphandle uthini kubantu sithi abantu abakhuluma kusenesikhathi Babu Dokotela khona abantu bethu noma esezwile ukuthi sikhuluma ngani into emthintayo kodwa kube nzima nje ukuthi anyakaze Babu Dokotela noma ngathiwa impela uyayibona lento ikhona kodwa kuvele kufika izinto ezithi hayi ayikho lento noma lento ayenzeki lento sikhuluma ngezinto thina abantu abazosukuma besikhathi bethu kube khona into ezokunyakazisa uthi uyazi ukuthi ningakhukhulwa ngalento ake ngiyenza iyo lento bengivele kade ngiyifuna khuluma manje kusenenhlanhla Babu Dokotela ngizothatha abantu abawu10 kuphela Babu Dokotela abawu5 besifazane noma besimame bese kuba abesilisa abawu5 ubasaphi labo ngifuna ukubenzela isampula leyo lena engikhuluma ngayo mawubheja Babu Dokotela ngithinta mawuthi udlala iSportsBet noma ngabe isiphi into oyidlalayo kodwa ewinisayo sithatha labantu bawu5 angithi yebo abafazi bawu5 uqala ngomuphi umfazi nje befika bawu5 beza kwena abafazi qala no bengafika Babu Dokotela kodwa ngikhona ngena 11 Babu Dokotela musuqedela umdedela ngiyamdedela aphume khona sithazo omunye yini udla amaphilisi ngidla amaphilisi Babu Dokotela kodwa nje yakwazi ukwenelisa Babu Dokotela kuyasetshenzwa sikhuluma ngomsebenzi hayi ngokwenelisa sikhuluma ngomsebenzi wena uthi ufuna abantu kufika abantu uthinta ufuna beza kwena ngithi abantu abangithinta hayi uthi ufuna abafazi beza kwena ngifuna abantu besifazana abazokuza kumina ngifuna bengithinta abantu abawu5 laba bokuqala siqala ngabawu5 besilisa kanye nabawu5 besimama idabani kuzenga azingezi idabani hayi ayikhokhi usho ukuthi imizwa yakho ayikhokhi Babu Dokotela seke ngayisebenza ezinye zagcina zingangikhokhela ngayikhokhi
Manje awuzafunda esodwa ke isona. Safuna isodwa. Lento iyini ubanika yona nje ukuthi abakuthinte. Lento Babu Dokotela iwumuthi osuwenziwe. Njengoba sikhuluma ngento esiyenziwe bese uyahamba wena uyoyenza njengoba suke sikutshela. Usinike inamba khehle. Inamba yami Babu Dokotela abangithinta kuyona abantu u078 553 2010. Bese kuba ile ka WhatsApp kabasebenzisa uWhatsApp 084 954 6596. Siyatholakala ke kuyona Babu Dokotela. Funa abafazi awu5 wena ngithi. Bawu5. Engifuna ukubasheshisela nje. Abafazi. Yeah, Babu Dokotela. Akazi umshado lephilise unamandla usashaya u5 ulandelana. Babu Dokotela sobasebenza ungadlali bazothuka abantu. Cha ngisho ukuthi ushaya u5 landelana. Ngeke ulandelana. Mhlambe kuzofika indoda phela kubuye kufika umuntu. Oh okay. Ya sinike inamba ke mkhulu valelisa. Sizivalelisa Babu Dokotela siyabonga. Isikhathi sesihambile Babu Dokotela yonke into isiya ngaKhisimusi. Abanyakazi abantu basithi abanyakazi nje egcineni isikhathi sisekhona. Senze ukuthi nombani osezwile aphuthuma. Ngasho ukuthi umuntu ngisalile inamba yethu u078 553 2010 Babu Dokotela ingena ngqo ke mina. Sibonga khulu bonga Babu Dokotela siyathobeka. Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola iBody Shape Care kaBabu Dokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi, kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. iBody Shape Care kaBabu Dokotela iyatholakala eThekwini noma usishayele ku082 459 1816 noma ku063 689 8922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa iBody Shape Care kaBabu Dokotela.